samandla baba wamthesa amandla abagulayo nabahlupheki wona wesondela nina bakaphunga nomageba nina bakashaka kashayeki belembe leqama yamalembe ngokukhalipha debikelelo eshide lemhlophe propaganda yasabeka isigxibisi singasuki urapera baya ngoba warapelelo vento obinza uqede baluwa bobuweza bonke bathi mapholo bakwenze njani ngathi namhlanje ngigadla ngeinsizwe ezimbili ezesende lodwa ezekhaya elodwa ezembenge yodwa ezempephe yodwa gadla ngamakhehla kancane namhlanje aziwa kakhulu edolobheni laseThekwini enkabeni edolobha kude buduze nendawo ekuthiwa hayi uyomba wathole workshop lamakhehla ke asesakhiweni esihle esikhokhelwe imali eshisiwe inyanga nenyanga ukugaranta ngani mapholo ukuthi kusasa laba bantu sizobafica futhi lapho sebeneminyaka babakhona la isho ngaya kubanini bebhilidi bazokutshena kodwa bayingcosana kunoma ngawumuphi umuntu isinome kanjani esingaze sikubeke kucace kunene ukuthi ngeke wababona behambe begcwele amaphepha ngeke wahamba obabona begcwele umabona kude noma begcwele imisakazo lelo thuba elinjalo luqwaqwa ngoba eyabimpande igxile kakhulu ekukholelweni ukuthi amakhehla azobalethela abantu abadinga bona abantu abaqeqeshwe kakhulu ongangokuba mawufika ukukhuluma isiZulu bazosikhuluma mawufika ukukhuluma isilungu bazosikhuluma ngisho ngoba abasendiya nabamangisi abapheli kuleli bhilidi bezothi umkhuluncwane na ingxaki umkhuluncwane ke waziwa kakhulu ezintweni ezithinta izikweletu isikakhulukazi uma uzokhuluma ngoSARS uzokhuluma ngomasingcwabisana ongasafuna ukukunikeza imali yakho noma bekumshwarensi othile osave kuwo noma unebusiness nje kodwa leli business lakho uyakumajina unebhokley store bonke abantu enaqala nabo bathatha ngecredit kodwa wena uvumelekile ukuthatha ngecredit kaSAB so from now on suyazi ukuthi iyiphi indoda engakwazi ukukuthobela amanxeba iyiphi indoda engenza ukuthi leyo mashonisa wakho udlondlobale ukhule uye phezulu bengaxwayika abantu uhlelo lethu sizolenza ngathi lisemsakazweni umuntu enizohlala nimbone uyu mapholo balo phangweni njoba ngikhuluma njengamanje kodwa lamakhehla ngihleli nawo njengamanje la esigodlweni sawo esizonibukisa futhi sona la kumbukiso bhanyabhanya ukuthi simi kanjani umngena uhehwa amakha noma ke uthaphuza amakha kunuka kamnandi and abantu abahlelelekile nendlela eyisimanga iminyaka ikhona ithe ukukhula kanti nasemthini futhi iminyaka ikhona ithe ukukhula ukuhlukanisa ngani ke mawuza la ekhaya ukuthi hayi ngifice yena ngempela umkhuluncwane ngifice yena ngempela lo engangimuzwe ekhuluma la njengoba kuthiwa babandawonye iphimbo laba litshekile kakhulu linokuhlobana kanti futhi masuthe wababuka bayinswebiyinye abandawonye bazalwe esiswini esisodwa basebenza futhi ndawonye akona kumsebenzi obunyanga kuphela abawenzayo thina sowomaqalazive ngelinye ilanga uyothi mawusondela uthi awu ngoba iprofession yami mina ithi ngukuthi bese jawu wena uyicolleague yami entweni ukuthi angifuni ukukhuluma kakhulu asibingelele emakhehla sinamukele ku Siyaviva TV1 ukubingelela nje abantu emakhaya siyabingelela kubo bonke abalandeli baka Siyaviva TV1 siyabingelela ngumkhulu omncane omdala umkhuluncwane omdala usebingelelile sesibheke ngapha kumkhuluncwane wesibili sitha sibingeleleke ku Siyaviva TV1 kwa MC Pholoba ongcobo mashiya mahle sazi lukhuluke ngayo ubaba sithi nje asibingelele kumagumba amano omhlaba kube mhlophe kube kuhle konke makhehla mhlawumbe ngiqalela kumkhulu omncane ake singene sigxile la ekuthenini uzothi omunye umuntu hayi umapholo mhlawumbe uyaniprotecta nje ake nitshena abantu iqiniso ngokungakuthandi kwenu ukugqama ukuthi kwenziwa yini egqame kakhulu nina nomuthi siyabonga kakhulu ukuthola ithuba ku Siyaviva TV1 nomapholoba angizukushona ngapha nangapha angiyena umuntu oshona ngapha napha ngumuntu ohlala nje endabeni ngqo umuthi simdala kakhulu kuwona impande sikhulele kuyona ekukhuleleni kwethu kwempandi nokwemfundiso lasuka khona ekhaya
ikhehlela lingizala likaze libe umuntu owayekhonza ukuthi aqhame kubantu kodwa abantu babe yifikela besondela kuyena sithatha inkuliso ke nje zasekhaya eziqonde ngqo asikhonzanga ukuba khona komabona kude asikhonzanga ukuyigqamisa asikhondanga ukuyigqatsha ngesikunikiwe ngoba lokho esikuphethe sinomfowethu omdala sakunikezwa kuyezwakala isende lele lalalayo lasinikeza lokhu kukuthina kokwethu siphi isidingo sokuthi siphumele kubantu sifuna ukuyigqamisa sifuna ukwenza njani asifuni kuba osandanezwe njengabanye sifuna ukwenza okwethu ngemfundiso yethu iyala siqhamuka khona Ningizimu Africa worldwide sizokuhlukanisela saya kumkhulu omdala njengamanje ukuthi inyanga eziningi right now sezaba ama celeb mayihlangana nabantu endleleni abanye bayaguqa abanye bayascreama kwakubani uscreama kweslay queen uscreamela ukuthi ubone inyanga emlaphayo ukuthi ahambe ebutha yonke imali emaclubini yamadoda ngethanga lakhe libovu laba bhemuke bathi esigodlweni sabo ila khona ozokhumula khona icathulo ila khona ozofika uphaphathe uthe emakhosini ila khona ozomthatha khona njengomkhulu kodwa mase hlangana nawe estradini azi ukuthi uhlangana nomuntu othobekile ofana nawe abakhangisi ngalento yobunyanga ake size kuwena mkhulu omdala umkhulu uncwane omdala mhlambe naye ngiyafisa ukuthi ake sivezele ke manje ukuthi uma uncwane ethi ngapha niqaleni izingane ukulapha yonke into iyakhula iyagrowa uma pholoba namhlanje ukuveza ku TV wakhe ngenhloso yokukubonga ngento othe wamvezela yona ngikushilo ke kubantu ezinsukwini ngathi uma kukhulunywa ngenyanga eqeqebulayo mina kuyaziwa ngumuntu ongazwani nemithi ngumuntu ongazwani nokhambe ngithi ngifuna ukuzwa kodwa ngiye ngayinikela kuwe ngenxa ukuthi impintshi zami namajita amaphila kuwena basi bathi mapholoba noma engasakwenzanga lutho yomuthi kodwa kulesi simo obhekene naso nanga umuntu ongasibona ngase ngathi ngicela ungitshene okubili nokuthathu engikuzelela hayi ukuthi ungibuza umbuzo wathi wena njengoba uthe ungena ngabe ngikutshena u1 no2 osekusela ukuthi ukwazi ukuze ubone ukuthi uhambo lahambele ngempela yilabe kufanele uthole impendulo khona wakuveza ukuthi wena amapholobo uzela ukuthi nokuthi ngagula ngahlanya ngase ngathi ngiyawubona u250 ebengawukhokha kuwena lo engazi ukuthi uhlukene igaba embili ngoba kunalo 50 rand oba uhlweza kodwa ngiyafisa ukuthi udokotela lento angizwise yona iphindizwe nabanye abantu in front of you KZN in front of you Eastern Cape Mpumalanga Free State zonke nje izifundazwe ama province ngifisa ukusho ukugcwala umlomo when it comes to ekuthenini fanele ubhekele umuntu eyibone njengoba injalo into uzozala kancane uzoyithola lento ofuna ukuyibona ngabe ufelwe inkomo ngabe untshontshelwe ngabe khona abantu bakini ababulalanayo noma ubulawiwe noma ngabe ubheke emsebenzini kodwa unenkinga yenxushunxushe ezenzeka khona uzokudlalela njengoba injalo leyo move yokuthi yini lekuphethe bobabili bayinto efanayo mabefuna ukuhlangana ngawe esigodlweni bangena bobabili bengimbondele ebhodweni bekutshena indaba zakho uphuma udelile ngifisa ukuthi ke mkhulu uma pholo busekuphulisa umthetho wakufaka kumabona kude kodwa ngithobile ngahlonipheka noma ngahlonipha ukuthi awufune kuvela kodwa kuliqinisekise leli ibhande lokuthi uqale useyingane ukulapha nalapha nakhula anikaze nabona ubabuweni njengoba echaza ukuthi evela komabona kude ekhuluma emaredweni njengamanje njengoba mina sengicelile kuwe ukuthi at least iphimboleni abantu abaliswa ngifisa utshena abantu ukuthi nokho noma ungabe ungithobele kodwa uhluthuke kangakanani emoyeni wakho ngoba ngiyazi ukuthi kukhona ukulimala okukhona hayi baba Mapholo bakhona ukulimala ngilimele kakhulu ngoba imfundiso yasekhaya ayivumi ukuthi uyiphakamise and nowasifundisayo wafundisa ukuthi enabantu fanele bekuphakamise ngemisebenzi yakho uma uyiphakamisa wena njengoba naneBhayibheli liyasho ukuthi umuntu oyiphakamisayo uyathotshiswa so silandela imfundiso yekhehla thina sibe nenhlanhla ke Mapholoba sathi ekhaya koma ikhehle limzala yayo beliphethe ikhwame inzima sathi ngapha ekhaya kobaba yiso futhi leso so thina siphakathi komhlane nembeleko ngokokulapha siqeqeshekile enye into asikusho lokho ukuthi ama politician amaningi asizakala la ekhaya enye izinto futhi ekugwebayo uyabona nje ngeke ngilisho igama labanye ngizomhlawumbisela nje kukhona wase Eastern Cape wesifazane wafika efuna ukuba imeya kwaba njalo
asishaye eceleni noma siluma kodwa silumi kakhulu ngoba esikufunayo thina silwa nakho abantu basizakale. Dokotela, inhlanga zenhlanhla sezaba o10,000 zaba o15,000 zaba o30,000 umbhulelwa usaba o4,000 usaba o2,000 usaba o3,000 yonke into iyatawuzenisa manje kanti futhi nombhemiso nje wekhanda usadlubula ko 100 noma ko 50 rand usugijima ko 10,000 ko 1,000 mhlamba ke usinikeze into enihluke ngayo when it comes to ama price kuleli igceke. Ngizochaza nje kune nduku ekuthiwa umahlaba ekufeni. Umahlaba ekufeni u150 rand kodwa ukwenzela into yamehlo. Sikuthola phi ke lokho ekhemisi lakho? La ekhemisi kuphela ukuthola khona la ekhemisi kuphela. Okay. Le nduku umahlaba ekufeni ishaya izifo eziningi. Ngabe ikhanda, ngabe usunekhanda leli lingapheli, ngabe uyabo khona la abantu abanezinhlungu ama goldstone uyayikhotha nje kathathu ngelanga umehluko uyawubona. Umahlaba ekufeni. Okay. Mawuthi nje ufuna umahlaba ekufeni u150 nje kuphela. Okusho ukuthi la ekhaya ama price asephansi kakhulu. Hayi thina siwabone right akekho phansi. Sihambisana nokusiza abantu. Okay. Ngoba thina sifuna ukuthi oholu 3,000 asizakala. Oholu 1 million asizakala. Uma ngizothi umahlaba ekufeni u5,000 shuthi lebe abangekho fortunate abanganawo amandla la okufika ku5,000 abasizakala. Kukhona la esijula khona sinyuka. Kodwa izinto zokuphilisa impilo sakhe impilo sike sibeke emaxabiseni a right. Una into ya 200,000 la ekhaya mhlambe ngize la kumkhulu omncane. Ikhonto ya 200,000 la ekhaya. Ngithuba mafoloba. Hayi ngoba ngihleka. Ngenkulu inhlonipho cha noma nginazi izinto kodwa ezala ekhaya ehambi ziyofika lapho. Asifiki ko 200,000 asilwi nabantu nje obesechazela ubhuti omdala sizokwakha isizwe sizophumelelisa abantu la ekhaya kusekuphileni. Ake ngiphendule kule sihlukanisa kanjani ukuthi omkhulu ncwane bayathwasisa noma bayathwalisa noma bayaphakamisana yini ingqikithi yenu kuleli igceke? Ngibonga ithuba futhi kuyashiyana kahle abantu ukuthi babheke phi ngani ngoba njengoba abantu beza nezinkinga ezahlukahlukene kunokwenzeka ukuthi afike omunye esexaye kwenye indawo ngezinto ezithizeni mhlambe uze nesithwalo sakhe bese ke mxekelela asuka khona lo muntu uyakwazi ukusizakala la ekhaya kulo ndima ke thini ukuthi siyakuthwalisa yebo siyamthwalisa umuntu osuke efuna ukuthwala. Okay. Kodwa futhi ngiphinde ngicizelele mapholoba amashiya amahle izinto zala ekhaya asiqeda abantu akuphela imndeni njoba ngeke ngachaza ukuthi sizokwakha isizwe asizili ukuzobulala abantu. Mana ke isiphakamiso kuyenzeka sibe neprice yayo isithwalo futhi sibe neprice yayo ukuthwasa futhi kube neprice yayo mhlamba kube khona enikuphikayo niyathwasisa noma nanithwasisa noma nisazothwasisa. Ngibonga ithuba futhi ukuthwasisa njoba ngisho njoba usuchazile vele into nento ine price yayo ngiyezwakala ufuna ukuthwasiswa uyathwasiswa ufuna ukuthwala uyathwala kuyashiyana kanjalo. Okay, kuzwakela. Ake singene sigxileke manje entweni enibatshazelwa zona izinto zenhlanhla. Mhlambe umuntu oneminyaka emingaki ezintweni ezithinta inhlanhla eningamsebenzi ngoba uthi omunye la ekhaya fanele uze ngoba usunokhakhayo liqinile noma la ekhaya fanele uze ngoba usesemncane ngoba once wakhula kakhulu yiphi inhlanhla esengayakha kuwena usumdala nenenze kanjani? Uyiqinisela imsulwa ke lelo. La ekhaya mekuziwe izintweni zenhlanhla yebo siyakuthatha umncane kodwa ungabi imncane kakhulu. Ngoba izinto zempilo zihamba ifuna umuntu abe neexperience ukusuka kumnyaka ethizeni kuya kwethizeni kuyezwakala uma singane kakhulu yosiza ingane ingakwazi ukuphatha izinto
ngendlela kanti izinto noma kuthiwa ezenhlanhla kodwa isuke ijulile sinezinto ezithizeni ejule kakhulu kuzona so kubalekela ukuthi sithole umuntu ingqondo yakhe sisezingeni lokuthi uyazazi ukuthi ufunani usukapi uyapi. Okay ngoba kubuye kujulwe impela kunjalo. Mkhulu umdala ncwane omkhulu baba ake uhlephulele ngifisa sikhulume ngabantu asebekhathazeke kakhulu badlala izinyanga abantu bakhipha 15,000 bafuna ukubamba eCasino bakhipha 15,000 bafuna ukubamba eSuperbet bafuna ukubamba ePlaybet bayagembula abantu every day balahlekelwa izindodla zeimali ngoba bethemba ukuthi babethatha into ephilayo babethatha into ukwazi ukuphumelela wena yini oyiphethe for umuntu ogembulayo. Baba Mapholoba ngizoqala la ngoba ngifuna sibe neunderstanding. Okay. Uyabona mawufika la ekhaya awukwazi ukuzongitshela into oyenze komunye umuntu. Oh. Mawufika la ekhaya fanele kulalele engizokutshela khona. Into yokuqala engizokutshela yona mina. Kukho onke abantu abahambile fanele ngikunika into leziyami ngicleane lezi into zakho ilandile ezicakile ngoba zikusebenzelanga lezi zinto. Yona bese ngiyibona ukuthi khona umehluko wenzile into lezi ngokanjani. Iyodwa nje izokwenzela umehluko. 5 days uzobe usubonile umehluko ngalento lezi enkuluma ngayo. Yebo ba. Yemadoda. Noma ungasaphuphi noma uyisangoma abadala bethu bekuflathele bayabuya bekhulume ngalento lezi. Yebo. Itholakala kanjani? Itholakala la ekhemisi. Okay. I250. Only 250. Okwenzeka ngelinye ilanga kwafika omunye umama uyisangoma wangapha tshela imnyama waye ekwenye inyanga meye kwenye inyanga ithi izombethelela kushuthi yambethelela ngezilwane kanti idlozi lakhe lihambisani nezilwane usefika la ikhaya ukhala njengeambulance emadoda ngithi mina awu wakhala ngeambulance oba ukhokha u20 lapha la ikhaya uzokhokhana washiya u150 rand. Yemadoda lo mama uhlushwa izilwane ebusuku selihambile idlozi libalekile isidlo sivalekile akasasebenza kusenzeka ilutho ingane ziyakhala ubusuku nemini ayilali hayibo ngamnika lentelezi 2 wafika no150 wafika ngomgqibelo ngomsombuluko wangifonela ukuthi hayi baba sebefikile abadala bathi mebefikile bamtshela ukuthi sihanjiswe yilento ifakile egcekeni futhi thina sikulinde endaweni ukuthi hamba uye kaShembe uyokwenza ukuthi wahamba wakwenza babuye bamthethe ozosilanda ke sibuye kade bese ngasakhulumi naye engasakhulumi naye kade ngangeni emacustomer sangeni emacustomer izingane zonke ziyagula ilo msindo walento la lento yafakwa egcekeni naye wayethi uvikela ikhaya ngoba omakhelwane babe ngazwani nomona kunemunye sangoma seceleni khona around the area yakhe kodwa yafika lentelezi yamphebezela lonke lolu talatiya labuya ithongo la ikhulumela futhi Mapholoba la ikhaya sikuhlolele sasesikhanyisela ilambu bayafika bakini ngisho ungagezanga intelezi bezokhuluma. Yemadoda mana umuntu ongasaphuphi umuntu oneyinkinga mhlawumbe uyaxoshwa emsebenzini noma usaphelele umsebenzi ufe yonke into yakho ulahlekelwe ishizi izinto mawufika la ekhaya 3500 siyayilungisa inkinga uma usufuna okungaphezulu uzokumkodwa 3500 inkinga yakhe izoxazululeka ukubuyisela umuntu inhlanhla yakhe. Yebo. Ukususa isinyama esimhaqile. Yebo. Ukulanda abantu abadala sebemlahlekele bekhulume naye. Yebo. Asikhulume ngosisi osebenza leli business ekuthiwa ama sex workers. Ungamlekelela ngani ukuze amakhasimende ethande yena kakhulu? Usisi osebenza kuma sex workers ngingamnika isinezelo sothando. Khona isiwasho sami kuthi isinezelo sothando. Kodwa into ebhlungu uqoma ngisho ungasathandi, ushela ngisho ungasafuni. Uma uhluleka ukushela bakushela bona. Yemadoda. Shuthi ungadlwengula ngamanye amazwi mawugeza ngesinezelo sothando. Indlela intombi ezikunamathela sengisiprovile kakhulu. Ukhona umfana wami ngimthwasisayo. Ngize ngamtshela ukuthi angabe sasithinta. Ngoba ukhohlwa ukuthwasa manje ivuka kakhulu induku.
ngikhohle ukuthwasa manje ngishilo ukuthi manginika lo wamfana wakho kungenzeka afane naye lo njengoba eshila umkhulu omncane ukuthi hayi mekamnika lento yofana naye lo wala ekhaya hayi sikhuzile umfazi wacishe wathwala imithwalo wahamba ngenxa lesi siwasho mana sikhuthaza nakuwena sikhuthaza yonke futhi umfazi uyahlanya ukulusa ukulusa ngathi uyimbuzi ngoba unamathela yabona mawubona into enamathithe ngqi unamathela kanjalo isikonko ngoba kufuneka isithathe inkomo soyilahla yebo wena othi ufuna ukwakha umuzi lukhona uhlanga lokuthi umfazi angalali nenindoda angayindawo uthe kunodaba lapho uzosilandisa lona noma laziwa yiyo lensizwa le umkhulu omncane olithinta ukuthi nithi niseke naba nenkinga yokuthi ngiyayizwa la cha awumnike naye ngifuna ukuthi asilandise ngayo khehla lami uthe kimi la si off air kuseke kwafika lapha abantu besifazana ababili like nina bobabili labantu besifazane bazofuna into eyodwa kodwa nina nikho aware ukuthi basuka beza ngendoda eyodwa kanti indoda yabo ngevike ledlule ibila kanye nani izofuna loluhlanga mayilisebenzisa loluhlanga yalisebenzisa yona kubantu ababili mabefika labona nabo bafika beza ngento yokuzofuna into yokukhohlisa indoda uthi sekwenzeka kisimanga manje la batholana bobabili ke manje la ngenxa ukuthi nabantu ababuye bephonse lapha emathambeni thuthu umoya nasheshe nakwazi ukubamba ukuthi laba bantu ngathi sisebenza abantu abamngendoda eyodwa kodwa babili mhlamba kusilandisa ezimene ezifana nalezo niyendlule kanjani leli khasimende lize ngosibusiso naleli futhi lize ngosibusiso usibusise beze ngabo bobabili uzanele nozodwa hayi ngibonge Mapholoba yebo impela izime kanjalo njengoba sike sayikhuluma siyahamba sihlangabezane nazo kakhulu ngoba abantu bahamba bethi bahamba indawo engafana bahamba indawo yodwa ngokuhlupheka nokufuna usizo namadoda enjalo futhi ayahlupha safika isikhathi esinjengaleso sakwazi ukuthi siyilamule indlela yokuyilamula ke lapho uma bebabili beza ngenkinga eqondene yebo into esikuyenze ke manje sekulamula khona ukuthi kube khona la sizokwazi ukuthi sixegise khona komunye ukuyezwakala ukuthi lingabi iyase lihamba lonke lifana mina yazifaka kuphela hayi yazikhipha nina niyakwazi nokuthi nithi ukudambisa yebo sakwazi ukuthi sidambise kwenye indawo kwenze ukuthi kuphole umlilo bese kuvuka umuzi wayo indoda leyayivela ifikile injalo mhlawumbe ngasilandisa ngani ethinta umuntu othi mina ngifuna imali mina nje into engizelela mkhulu ngifuna imali ngabiza ngamagundane ngabiza ngamaselesele ngabiza ngotikoloshe ngabiza ngemikhofu ngezinyoka ngabiza ngomuntu mina mkhulu ngifuna imali ngizochaza nje kahle nje into eqondileke kuleyo department Mapholoba mashiya mahle njoba ngichazile ukuthi esikhathini esiningi izinto esidila nazo izinto zenhlanhla sinyuke sibheke igubhini zabantu abaserious abanamabhizinisi bese kuba namafutha ke nokunye okujulile oyengizokusho kuphela lapha ekhaya asinayo imali eqhamuke ezulwini esikholelwa khona ukuthi imali yasetshenzwa siyokunikeza induku yala ekhaya eyokwazi ukuthi ilekelele ukuthi okunakho kwande kakhulu kuphakame kube kuningi kodwa madoda ngcono uba abantu banibona umthetho umngenhle kunjalo impela yazi ngiyayisolela labukela ukuthi lamadoda atshenwa ukuthi ke manje ngiyanikhanda kusho uyise wabo njoba ngenikhanda nje nenza njengalezi inyanga eseyiqala manje isimanje zo Facebook no YouTube navela kubantu yoshabalela yonke into yini hayi ngoba nimincile nje mkhulu omdala hayi asimincile yabona weMapholoba mashiya mahle mafuza fulele thina bakancane amatekisi akomawoda okupha okonanda wakobani si topic ngenxa yokwakhimizi abantu bathi intombi ixoxe ematekisini hey ngambamba sibani ngoba ngangiye lapha yabo asikuniki into engeke uyithole ama result uthe konje uhlola ngamalini ukuhlola ku
250 esigodlweni masuba no 50 rand ohleza ofika nawo unikele empengweni masukuthi efonini 300 rand masuba nalo 50 rand ohleza ufake empengeni uyinikelela kuze into zakho ikhanye besheshe bekuphendula abakini kulento zobe ungakezi la ikhaya impendulo fanele kuyithola. Oh yes. Lo 50 rand usebenze emakhandleleni lawe sikulayithela wona. Uyaqhuquzela nemkhulu ukuthi umuntu akamane akangabi ukuba no 3500 ethi sengiyofuna ukwenzela izinto zenhlanhla. Mayithanda ngamane kutest ukuthi uyayazi into okwazi ukuyenza noma lo msebenzi anuhlonizi. Aqale ngokuhlola esekhaya engakafiki. Asinankinga ngabhuka nje ahlole esekhaya. Uyongena kaSiyaviva TV eguqa ngamadola ethi Mapholo bangaze ngizwe into engitshelwe lapha ngihlale ngihamba kodwa ngithe ngizwa ngalala ngavuka ngabona. Ningizimu Africa worldwide anganibambezeli lamakhehla wasiphe izinombolo zawo ekuyizona esoyisebenzisa ekuthenini sibathinte sibuze nanoma ngabe yini esifisa ukuyibuza awusiphe yokuqala 065 929 1574 esibili sibonga ithuba 079 710 8120 Ningizimu Africa worldwide asibonga kakhulu ubatshele Mapholo befuna kakhulu ku 079 abafuna ukuhlola. Okay. Bazo bengagculisekanga masibefuna ku 065. Okay. Shuthi nina niyayikhethela ukuthi ntinyela ngabo noma fune kiphi inamba kodwa nje akukho lazo uhambe nganelisekanga khona. Yonke engiyithanda ngane ukuthi mina ngiyabaqala abantu bandawonye mhlawumbe kwenza ukuthi phela nibadala bezwane lento esikhuluma ngayo sikonke kona la sikhona nganiza kwethu uzothi komunye umuntu maningi amabhilidi siyaleleni kahle kuphila ngenxa ukuthi sibalekela lento ukuthi igcine sekunothasi mhlawumbe nalani khona nani khona ezinye inyanga okwesibili bakhala kakhulu abantu ukuthi laba abantu bangaphandle bafika namhlanje bethola usizo ebuilding ngakusasa basekho kade emthembisa ukuthi uzokwenza abortion naniqinisekisa ngani ukuthi abantu balokho benificile khona la. Sibonga ithuba Mapholoba njoba shilo nje nawo kwachaza ukuthi cha sineminyaka sikhona ebuilding insebenzo yethu insebenzo eclean neqondile into edala ukuthi inyanga ngayithola engasatholali ngoba benza insebenzo engaqondile insebenzo yala ekhaya iqondile so asiki isidingo sokuthi ngelinye ilanga ungangificila kunalokho uma ungangificila ngoba ngiyobe sengivule namanye ama branch amaningi ngihambela khona ukusiza abantu kumagumba amanomhlaba. Okay. Siphindele inamba yakho mkhulu. Inamba yami ithi 079 710 8120 ikuphi la? Lana sisenkabeni yedolopha kwelika Banana eThekwini ngase workshop siku Joslovo ngase Betterway ukwe wakhuluma kumkhulu einsuku inesho ukuthi kunale rate ekhalayo lapha ethi siyaskena hayi mawungene passage ke room number 22 uyosithola lapho room number 22 enhla ne Big Joe mawazi Big Joe nje la kudliwa khona inyama nakho ngasenhla ikhona impela kodwa ungabambelela ocingweni masusedolobheni ayikho inkinga ukuthi kwehlisa umfana ezokulanda mawukuthi uyaduka ukuthi liphi passage. Siyabonga kakhulu Makhehla. Siyabonga nathi. Abulayo nabahlupekile bewabasondela sondela emkhunjini yalokhonzo ngimsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla abulayo nabahlupekile wona wesondela emkhunjini yalokhonzo yeshiteni mhlobo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla umsiza abantu abagula nabahlupekile wona wesondela sondela emkhunjini yalokhona uzophila wamthwesa amandla umsiza abantu abagula nabahlupekile nawe sondela emkhunjini yalokhona uzophila yebabiyamba lenqola
babihamba nenqola igibela umkhumbi kaNoah igibela umkhumbi kaNoah nawe sondele emkhumbini kaNoah khona lo muntu angeke ulenze lutho isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidala